Uma sikhuluma ngomhlonyane ke Mam Lady D, scientifically simbiza ngokuthi Artemisia alfa. Okay? Now, kade ngiqala kade ngithi ngiyangena before ungena nje bengisathi ngiyachaza ngolwazi lokuthi how sigodla izinto thina. So kunephilisi elisha manje Mam Lady D esodokotela esilisebenzisayo lokutreata imalaria, no? Kuthiwa Malaleveva, yes. Kuthiwa artemisinin. Okay? Uyabona ukufana kwakhe umhlonyane uArtemisia. Okay? So bathi cousin kamhlonyane, so bayi group eyodwa kuhluke kancane nje lo Artemisia alpha lo munye uArtemisia annua igama layo. So uyabona into isanda ukutholakala manje sekuyiphilisi elilapha umalaleveva. All right? Kanti thina into ekade sayisebenzisa umhlonyane. Ukuba lo muntu obekade wazi ukuthi umhlonyane usebenzisela ini kwatholakala, angabe lo muntu isigwili for life manje ngoba laba bayithola eChina manje kumhlobo la umhlonyane kodwa othola eChina, so lephilisi sokwela eChina manje, and nabo labantu abalakhile lephilisi sokuyinto for life ngoba imalaria into ngempela eyisimo eyipandemic ngokwayo umhlaba wonke. Okay? So yiwo ngisho ukubaleka ukuthi yes umonolwazi asivele lezi zinto ukuze sikuprotect kwi-riches for life for umndeni wakho. Okay? Isizaphi ke why la ku malaria, khumbula ukuthi malaria umuntu menomalaleveva Mam Lady D uyajuluka kakhulu. Okay? Uba nokujuluka kanti umhlonyane ichemical ephakathi kumhlonyane hlama ngene lapha ama chemicals ephakathi kumhlonyane khona ucamphor, yabona icamphor nje lekuthiwa icamphor ikhona kumhlonyane, khona enye kuthiwa utujane, yabona enye chemical ama oils lawo. Lo ma oils lawo Mam Lady D asiza kakhulu einkingeni sesifuba, asiza einkingeni ukuthi indende axegisa indende nasesifubeni. All right? Kuze ukhwehlele ukhiphe, asiza futhi nokuvula imthambo yakho eya esifubeni. So yabona ke lapha zokusiza kumuntu oneasthma, umhlonyane uzomsiza kumuntu oneasthma because njengoba evula ama airways indlela eziya kumaphaphu akho, kusho ukuthi umuntu oneasthma ngoba uyacinana engakwazi ukuthi aphefumule kahle, uzokwazi aphefumule kangcono if kuukuthi usebenzise yona. Okay? But number 2, njengoba ngisho nje ukuthi lama oils lawa yes azosiza ukukhipha indende but also akwazi ukubulala izinambuzane ngaphakathi. Okay? That is why asizokusiza wena une infection esifubeni sakho ngoba as well umhlonyane une chemical ekwazi ukubulala izinambuzane ngaphakathi. So bronchitis emzimbeni, so unenkinga yo bronchitis, izilonda njani umhlonyane uzokwazi ukuthi ukusize lapho because unalento ebulala ama bacteria nani izinambuzane. Uyakwazi nokuyisebenzisa even for izikelemu. Okay? Ama worms enganeni ungayisebenzisa futhi lapho. Okay? Enye futhi chemical ekhona into ekuthiwa ama flavonoids. Okay? Ikhona futhi leyo namudolofia. Na iflavonoid Mam Lady D izokusiza ukuthi izoboost immune system yakho kanjani because le chemical injenge mop emopha konke okufile emzimbeni wakho ngaphakathi. Okay? Iclean nje into ezingcolile, so izokusiza ke lapho ngoba sizoboosta immune system yakho nokuthi umzimba wakho ukuthi ube strong. Okay? So nyoma uphethwe okunye wasebenzisa nayo izosiza ukuthi usheshe uphole. All right? Khumula nayo umhlonyane wakho usebenzisa ukhona ukuba bitter nyana, ukuba kubaba nyana nje kancane. Lokho kubabeni kwawo kusuke ekutheni ngesikhathi ubaba une chemical nawo, I think cisquiterpenin something like that, chemical yakhona ine chemical Mam Lady D ethi uma uyiphuzile ifika stimulate yakho isikhathi esikhuluma ngolimi ukuthi la ngaphambili into enoshukela uyizwa ngaphambili emaceleni into emuncu le ngemuva ngasemankrankeni into ebabayo. So nayo ifike istimulate leyo ndawo ebabayo. So ngokustimulate leyo ndawo leyo ebabayo siyenza ukuthi manje umzimba wakho ukhipha ama juice athize ukuthi ayibe ready ke manje ukuthi igaye ukudla ongaphakathi. So isizonyusa inyongo. Okay? Uyiklina ukuthi izoklina inyongo, ikline isibindi ngaphakathi, yenze nomzimba wakho ukuthi awunyuse ama acid manje ngoba umzimba usuprepare ukuthi usuzobulala lokudla okuzayo ngaphakathi kwena. So that is why because of lokho ukuthi uthi uyiphuzile izonyusa ama acid lawa eswini lawa right njalo ukuthi azobulala ukudla okudlile. Akuhle mina ngi-advise ukuthi ungayisebenzisi eswini ungadlile because izonyusa ama acid kanti akukho ukudla. Kuhle ukuthi inyusa ama acid kukhona ukudla ngoba uma yenze njalo isizokwesiza izokusiza eswini, ukulunywa kwesisu iyakusiza, ukuqunjelwa eswini iyakusiza umhlonyane. So also ngoba ukwazi ukusebenza nakuma muscles esisu sakho, so uthola ukuthi isisu sakho sibhlungu kuthiwa lamajaqamba eswini, amajaqamba
Yes, iyakusiza kakhulu kulo majaqamba because le chemical yakhona futhi isebenza kuma muscles asesiswini. That is how futhi isiza kwintombazane uma isesikhathini inesilumo, iyakusiza futhi kakhulu lapho ngoba irelaxa lama muscles akho kwisibeletho sakho agcina ukuthi ube nesilumo, ube nobuhlungu. Mhlawumbe Mama Lady siqhubeke emva kwendaba. Wayithinta indaba. Which one auntie? Uma ithomba yentombazane ngoba sizomsiza na kwisilumo ngoba ngesikhathi ethomba angithi uzoqala ungena esikhathini useba nesilumo. So umhlonyane sizomsiza ke futhi lapho einkingeni zokuba nesilumo.